ngingumntwana omncane sengibhekene nenganangana ngosuku lo mkhumbi ongaka ngazi ngizodluliselana kuye kodwa ngizocela uNkulunkulu kwenguye ozongipha amazwi ngizowadlulisela kule hamente ingcwele kangaka ngizocela ukuhlabelela 114 ngidala nkulunkulu kolongolo Thixo Bantwana benkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ilikhoni le ndawo engimi kuyo Nkosi yamakhosi. Kodwa ngibongela izwe lakithi. Lelizwe lakithi linomlando omnengi ngobuNazaretha ayibonge Nkosi. Lapha emva kwami kukhona intaba la kuzalwa khona
umfundi lapha kwawo akekho nomfundi zotabethe lapha enhlama ubheka kulapha ukhanye asuka khona eyephakameni yoshawushembe lelizwe lakithi linothile angazi noma siyakhola kulelizwe lakithi ngesinye isikhathi mayifika ukhanye ilanga lamalanga lakhe iringi emnweni lathi liyashada nabantu basedumbe ayibonge Nkosi Manazaretha silandela indaba enkulu unyazi lezulu funda baba John 11 verse 38 mkhona no thishu makhe uJesu wabuya wabubula phakathi kwakhe kwaIsrayeli phakathi kwabantwana bakaIsrayeli uJesu wabuya wabubula phakathi kwabo weza ethuneni waya ethuneni lalingumhume kwakukhona itshe phezu kwawo lapha lo mhume kwakukhona itshe phezu kwawo wathi uJesu susani itshe uJesu susani itshe uMatha udade wabo ofileyo wathi kuye udade wabo lo muntu wayefile Nkosi usenuka lo muntu lapha kuleli thuna usenuka sekuyusuku lwesine uJesu wathi kuye uJesu angishongo yini ukuthi uma ukholwa angishongo yini ukuthi uma ukholwa uyakubona ubukhosi bukaThixo uzobona ubukhosi bukaThixo maNazaretha uma sikholwa sizobona ubukhosi bonyazi ngani amen uma sikholwa sizobona ubukhosi bonyazi hamba naye khona basusa itshe basebelisusa itshe kulele khona ofileyo lapho kwakulele khona balisusa itshe uJesu wabheka phezulu asibheka phezulu uJesu uthi baba ngiyakubonga ngokuba ungizwile bengazi ungizwa ngesikhathi zonke bengazi ukuthi ngesikhathi zonke uyangizwa kodwa ngasho ngabantu abemiyo khona uthi ngisho ngabantu abemiyo la baze bakholwe ukuthi ukuze bakholwe ukuthi ukuthumile eseshilo lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi Lazaro phuma waphuma ofileyo eboshiwe ezinyaweni nasezandleni ngezindwangu maNazaretha saphuma isidumbu esememezela uJesu phuma umuntu uboshiwe ngezindwangu uboshwe nasezinyaweni noma ngabe uboshwe ngayiphi inhlobo yokufa lokugula nezona uboshwe ngazo kodwa lizokumemeza unyazo uzokhululeka kodwa kufuna sikwenze maNazaretha kufuna sikholwe ukuze sibone ubukhosi bonyazi ngiyabonga baba Nkosi ubusise sendabeni enkulu yonyazi kulelizwe lakithi kunomama wayesethola izingane kwazi ngoba ka8 ethola amantombazana nje bafika unyazi ulokhuzo inyanga yezulu lapha ezansi kwami lwafika ethempelini lokuthiwa kusebabasana weza lo nkosikazi ukhuluma ngobukhosi bukaShembe maNazaretha weza lo nkosikazi wazozibika naye ngothubhobho uzocela ingane yomfana uthuthola amantombazana yabe sithi inyanga yezulu akahambe phakathi kwamadoda eGugreza uphuma amadoda athola amakhanda ananketha athola umama unkosikazi waphuma ngale kanti usephuma nengane yomfana ayibonga Nkosi esebuhleni maNazaretha masikholwa sizobona ubukhosi bonyazi Isaiah 38 everything kuluma
ngendaba enkulu manje amaNazaretha engasabonwa ngamaNazaretha ebonwa ngumhlaba wonke. Amen. Funda Isaiah 38 verse 1. Ngalezo zinsuku uHezekiya wayegula ephansi kokufa. Ngalezo zinsuku inkosi uHezekiya yayigula ephansi kokufa. Umprofeti uIsaya indodana kaAmozi weza kuye. Weza umprofeti uIsaya kuye wathi, uJehova ushilo lokhu ukuthi, uthi uJehova, yalela indlu yakho. Yalela indlu yakho. Ngokuba uzakufa. Ngokuba uzakufa uzokusinda. Kayukusinda. Khona uHezekiya waphendula ubuso odongeni. Waphendula ubuso bakhe wabheka odongeni. Wakhuleka kuJehova. Wakhuleka kuJehova. Ethi, uthi, oh Jehova. Oh Jehova. Ngiyakuncenga. Uthi ngiyakuncenga. Mawungikhumbule. Khumbula kalokhu ukuhamba kwami phambi kwakho. Ukuhamba kwami phambi kwakho. Ukuba kwakungeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Nansi indaba manje. Makuthiwa wena uzokufa uzothi uNkulunkulu akakhumbule nakho. Ama-photos lo wakhala lo esontweni nama-arms. Lelizwe lakithi etholakala lapha emva kwami khona umgwaqo lapha. Wathi umswela ama-arms akhona angangenkomilele. maNazaretha asisukwakha ama-photos lapha esontweni nama-arms. Asilandele unyazo ngeqiniso nangenhliziyo eziphelele. Hamba nayo. Ngenze okulungileyo emehlweni. Uthi emehlweni akho ngenze okulungileyo. uHezekiya wakhala nokukhala. Waseyakhala uHezekiya. Khona izwi likaJehova lafika kuIsaya. Izwi likaJehova lafika kuIsaya. Lithi, hamba usho kuHezekiya ukuthi. Hamba usho kuHezekiya ukuthi. uJehova uThixo kaDavida uyihlo. Nayindaba silandele uNkulunkulu wawo baba bethu. Uthi ngizwile ukukhuleka kwakho. Ngizwile ukukhuleka kwakho. Ngibonile izinyembezi. Nenyembezi zakho ngizibona. Kuwe kuzothi kulothi liboneni unyazi kuwe. Ama-photos. Ahambisa kaba ama-photos baNazaretha. Ngelinye ilanga lenda kwakwizwe lesikhathi kuJoni kuyavona nje ukuzovona Mavuso asambeni uthi uMavuso umfundisi asambeni siyocela indlela ithi awu baba usibonile siyavumelana noNhlabathi siyahamba khuluma ngokuhamba ngeqiniso kuJehova. Amen. Wathi kule ndawo lapha mawusukhupha entabeni komfazi uyalithika ukhona ibhendi lapho yaphanja imoto amasondo amabili kanye. Sadatshwala wamaphoyisa eza amaphoyisa aphanja futhi lababili siwafakile. Khuluma ngokuhamba kwaphanja imoto amasondo awu4 ngobusuku obodwa. Salala entabeni. Wafona uMavuso wafonela ekhaya kwandini. Batshela ingane ukuthi ayicike endaweni ethile igiwe ifihle khona. Hey badoda afihle igiwe madoda. Uthi acike ufihle igiwe zayidole ingane zasuka le kwathilele manje thini. Ngokuthi indlela siyicela ngaNkulunkulu. uNkulunkulu sangena ama-photos. maNazaretha sisikwakha ama-photos la esontweni. Nama-arms. Qedela lapha kwenezelela khona leminyaka khona iminyaka engiyifunayo lapha. Bheka ngizakwenezela ezinsukwini zakho iminyaka eyi15. Nkosi bosisi. Inkosi uHezekiya yenezelele iminyaka eyi15 ngokuhamba kahle phambi kaNkulunkulu nangeqiniso nangenhliziyo ephelele. Nkosi yamakhosi siyacela usipho ukuhamba kahle phambi kwakho. Ukuhamba ngenhliziyo ephelele nangeqiniso ngoba izwe lizima izwe manje. Akukho lokho ezima kodwa bonke umhlaba siyababona abantu. Siyevotini. Asiphumula abantu bezonyazini bezocela. Uyabona lapho onyazini manje. Masikhuluma ngobukhosi bonyazi. Sikhuluma ngento ofuna uyinake. Yini labo bantu abafunde kangaka?
begijime beze lapha uyazi bafuna nje into eyodwa bafuna ukuwina ukhetho basho njalo akekho othi inkosi cela ukunikenda nje noma nje number 2 noma number bathi inkosi sibonke bathi sifuna ukuphuma phambili bafuna angishongo yini ukuthi uma ukholwa uzobona ubukhosi bukaThixo uNkulunkulu ngathi angasipho ukuhamba kuhle ukuze sithole ubukhosi bonyasa ayibonge Nkosi Banazarethe bonke ilizwe lakithi abalele ephuleni lomhlaba obaba nomkhulu bethu nokhokho bethu abahamba bengayibonanga le ndlela sizobakhonzela singabantwana abancane sicela uhamba kahle leli verse lithi sositshe enhliziyweni ngeke uhambe kahle phambi konyazi inhliziyo yakhe inetshe asangaphuma uLazaro kusekhona itshe phezulu waphuma ngoba noma uTata wabethi inkosi usenunga usuku lesine ela kodwa yamemeza inkosi yamakhosi uJesu Kristu abantwana bakaIsrayeli bake babona ubukhosi bukaJesu ngelinye ilanga Marko 5 verse 40 Zozwe ninesi desikani genga osensema osiyane genga sengawo kepha wabakhipha bonke wathabatha uyise womntwana nonina uJesu ezweni lakwaIsrayeli bamhlenga wathatha umntwana lo mntwana amthathayo abazali bakhe wayefile bamhleka bethi lona angasindisa angavusa umuntu osefile funda baba nabo ababenaye wangena nabo lapha elele khona umntwana wayesengena nalaba ehamba nabo abafundi bakhe lapho kwakulele khona umntwana wabamba umntwana ngesandla uthi kuye Talitha kum okusho ukuthi okungukuthi ukhumshelwa ntombazana ngithi kuwe vuka ngikhuluma ngobukhosi banazarethe abantwana bakaIsrayeli bebona ubukhosi kwaJesu Kristu wafica intombazana isifile bamhleka bathi hawu lona angavusa umuntu esefile kodwa wakhuluma ulimi lwakubo wathi Talitha kum okungukuthi intombazana ngithi kuwe vuka hamba nayo yasuka intombazana yavuka intombazana yahamba yayineminyaka 12 ngokuzalwa bamangala nokumangala base bemangala bona laba babemhleka wabayalisisa ukuba kungaziwa umuntu wathi mayinikwe ukudla Nkosi busise Talitha kum silandela indaba enkulu manazarethe ushambe indaba enkulu manazarethe amen ngithe kuleli izwe lakithi ilanga lamalanga lakhe phezulu ngiyalisandleni lathi ngiyashaya bathi abadala babeke bayilinganisele ngelelinge eminingi ilinga kaNkulunkulu eshada nathi angazi noma leyo lingi siyayikhumbula ngenhliziyo zethu bese kwesenza lokho kade kusho incwadi ukuthi kufanele sihambe ngeqiniso nangenhliziyo ephelele phambi kaNkulunkulu kuthi noma sekufika izinsuku zakho uma ungathanda ukushiya abantwana bakho ayinezelele uNkulunkulu eminyaka yakho kodwa kuzokwenzeka lokho uma sisusa itshe enhliziyweni sesikhathi lesima manje
lapha yonke indawo kwakho ama-potholes emgwaqeni nazo zonke indawo kwakho ama-potholes uthi uyasebenza uthi uyahamba nje nanka ama-potholes sebawakhela uboni wena yazi ama-potholes akaphathisa imoto ngosuku olulodwa amasonto awu-4 ngenhlanhla kwakuthona uma kuphantsha isondo ingafi rim makufu rim uzoliphosha ngani isondo Banazaretha ingcwele siphambi kaNkulunkulu ayibonge Nkosi phambi kwanyaza ayibonge Nkosi le ndoda eyimi yaziwa ma amen omncane ngiyangibona ukuthi asimbone uNkulunkulu amen angithi phela noma insweke inkomo sithi sashela endlini mayihlombe lingekho ngemva kwakhe awugidi kahle ayibonge Nkosi uNkulunkulu omdala wayinsuku bayakuthanda abantwana abalapha eDumbe basebenzile Nkosi njoba ipulpit nje intsha bayakhile benikela kodwa khona unikele ngaphezulu kwabo bonke ngeke ngisho ngoba abantu abasashiwe nikele ngo-1200 angasi eyedwa kwakho le pulpit kwasuka othisha abafundisayo bathi thina sifaka uSiri kwasuka intombazane eyafunda eCube yathi unifaka la mathayiza phansi Nkosi yamakhosi bonke labo sibacelela isibusiso khona inhlalisuthi encane namakhosazana nabantu abethu laba kuthiwa ngabentethelelo bonke Nkosi sibacelela isibusiso bakhe nansi indlu yelathi ngicela nibuke bafundisa ayikho ndawo le ndlu yelathi angithi ngiyakukureisha mina nginotisha le ndlu iseDubai le ndlu yerata uhamba uyibheke lapha le ndlu yelathi angakuyibona endawo ayakuyithole vote uma ufuna indlu yelathi enjengasesimenyiwe uyocela nje umkhuphulangwenya umkhuphulasi ngicela ukuthi nami ngakhela indlu enje ayibonge Nkosi kuplangwenya mnibutho la angisiyo umkhulu mina cha anginaye futhi ugogo nginomesisi mina ugogo nje akunawo umuntu ngithi ugogo kuye ugogo wami oswadlule emhlabeni ayibonge Nkosi sebenzile abantwana Nkosi bayathanda abantwana khona nje ukufana itempeli lakhe lafikela akaplasteri rudo azikambuza mfana omncane kangaka wena le nto wayifundisa wathi ungayafunda kuba plasteri umfana oshonala Tenga umuntu walapho eseshona kuleza zendle ngale phasi sebenzile Nkosi yamakhosi abantwana bakho bala isimenyiwe amen Bheke lapha abafundisi ebaleni alikho ibali elifana naleli nendlala nje utshani ngathi lela inkomo zamabhuni bukeni utshani uhlala nje nikuthiwa yini ngesimathafela kuthiwa yini le green grass bathafela pho nisifundise phela izilimi zenu ayibonge Nkosi cela bonke abantwana balapha Nkosi yamakhosi cela isibusiso basebenzile amen nabakhokhela ngazi ngababuthi nina nafika nini lapha ngoba njalo nginibona la bathi usafika bathi beso bathi ufundisa cela upende nizowenzani upende bathi hayi uzopenda thina kwapenda bona ngoba bethanda unyazi asazi Nkosi yamakhosi ukuthi singenza kanjani sazi ukuthi singenza kanjani siye nganhlanje njengamanzi ngoba umuntu nje noma isithushana nje mayekaza kubona ukuthi umbukela phansi noma ungabe unokudlela noma ungakanani kuye ungeke usabulokisa ngoba usebonile ukuthi umbukela phansi singabukelani phansi esontweni maNazaretha sithandane safundiswa yothingo lethu umuntu noma engakubingeleli bombingelela wena amen
Athi mambona uthi yezwe ngiyakubingelela. Khona abadlula kumuntu abantu bedlula ithuna nje. Awu. Ubutho lo wadlula ngathi udlula uthina akangiboni. Asithandaneni maNazaretha. Amen. Ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Inhlupheko zethu sizwile sifunde ukuthi uJesu wamemeza indoda esifile iboshiwe ngeindwango wayithulule noma ngabe uboshwe ngayiphi inhlobo. Akuthukula unyasi. Amen. Siyabonga bonke abelule izandla. Khona ukwelekelela nokukhona lapha Nkosi yamakhosi. Laba base eMondlo, Phongolo, Kwandeni, Maswazi. Idlozi ngiyazi ngena ngaphi. Kodwa nayikho le inesiqonga somfundisi wakhona. Angiyazi. Sazo iphethe ukuthi ingena ngaphi yona. Ngoba ngibahambele bonke. Akekho umuntu ofuna abambelele komunye. Akayimele umuntu. Ngoba mhlawumbe beseza kweso imela thina sizwe kuwe. Sekunika amehla mhlawumbe. Alethe nami amehla mhlawumbe. Amen. Laba nje ngikhuluma ngabo sasinabo labeletha amehla mhlawumbe. Amen. Siyawasa ke thina kubantu bonke siyawasa amehla mhlawumbe. Awaselekeleleni madoda. Uyasinda manje uNkulunkulu. Asinda uNkulunkulu. Yekukhula ngobukhosi bonyaza ibongosi. Asazi mawuthi uyabheka nje la eTempelini. Uyabona ukuthi kufanele livulwe. Abantu bahlezi ngaphandle. Akekho bebabhalile incwadi uTabezela. Balethwe umoya oyingcwele wonyazi. Nako amen masikhuluma ngonyazi. Ayibongosi. Ayibongosi. Yabona amen kaNkulunkulu. Ngake ngahlangana nendoda yathi kumfundisi uthi ifundile. Iyake yeza la ekhaya isikhathi senyanga yesonto. Yathi le ndoda amaNazaretha noma ngabanezono. Kodwa ngo-amen wakhona ayongena ezulwini. Futhi bayiNazaretha noma lisesogweni lizo amen walo liyophuma liye lapha lizokhona ngakhona amen. Kusho umuntu ongekho kuleli bandla amaNazaretha. Manje mawuthi amen ngathi ulambele sovala inkonzo siyodla. Hayibo Nkosi. maNazaretha le inunu yonyazi le Nkosi. Inunu qobo lwaya nje hayibo Nkosi. Bakhona nabafowethu esinabo la kuleli department yami. Hayi ngeke ngibabale ngoba nginothisiwe. Kwathi uyakhuluma ngathi Jolocinga angikhulumi ke ngomuntu ngikhuluma ngonyaza ayibonga Nkosi. Nkosi yamakhosi. Cela ukubuyisela ehlalweni sobukhosi. Nkosi ayibuyisene kusuyila. Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusiso. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sesikhombisa. Sicela umshumayeli inkosi wakhona lapha ekhaya hola isihlabelelo inkosi imbusisa.
Asibonge.